28. Luke 14 verse 28. Verse 28. Yes. Ngokuba ngumuphi kini othi efuna ukwakha umbhoshongo angaqali ahlale phansi abale izindleko ukuthi unakho okuqeda na. Amen bazalwane. Amen. Simple. Mfuna unkosikazi. Hlala phansi. Calculate. Mozokwakha ubricklayer ohlakaniphile. Mayizokwakha ubala iti, abala cement, abala ama trusses, abala ipikili, abala yonke into engakakhi. Ubala yonke into, steel, cement, enhlabathi, rough sand, abala yonke into engakakhi. Mase yabona ukuthi le ndle engifuna ukuyakha ngizoyiqeda yini. So nawe ke uthi wami uma ufuna unkosikazi, hlala phansi. Go sit down, calculate ukuthi senginawo ni shelter engizombeka kuyona. Lo sisengimfunayo. Senginawo izino inkomo zokuthi kuyovela kubo. Senginawo inamandla ukuthi ngizomshaya, ngizokwazi ukumele ukuthi ngikhokhele indleko zomshado. Senginawo inamandla ukuthi ngizokhokhela iring, because awukwazi ukuqala uthanda, awukwazi ukuthi inhliziyo yomuntu wesifazane ungalungile, because into yokuqala nje mase evumile, manje sibanibani manje kanti abakini wathola nini umalume? Hayi manje ekhaya kushoniwe, ekhaya makade kushoniwe siyahlala unyaka before unjani awucalculateanga before wakhe. Yabo, uqala uyitayela, uyababona abantu abafundwa abantu abahlale phansi bacalculate. Umuntu uthe mayivuma wathi kini ngiyani wayakubo weza hayi unaka abantu bengovertake kanti wena zikhiphani ngawo. Hayi manje 1 2 3 kuyilokhu nalokhu is because awumfundanga uLuke 14 verse 28 wacalculate ake bricklayer oyisilimo ngoba uthi akhindle manje liphelele phakathi nendawo akhindle bonke abantu hawo lo muntu lona wakha indlu yaphelela phakathi nendawo kwenzakalani. It's because awuhlalanga phansi wacalculate, wabona umakhelwane akha nama wathi awudingakho wangabala kuyabala. Awuzobona abanye obrother beshada nabo usufuna ukusukela ingane zabantu because uzolimaza ingane zabantu. Awuzokwazi ukuthi ufuna ukukhipha out usisi ngelilanga uthola ukuthi akuyona le nhlobo oyifunayo uphinde ubheke omunye uthi yasambe senandozo uthi akuyona le nhlobo engiyifunayo ukhipha omunye uthola ukuthi akuyona le nhlobo engiyifunayo uthi kowe7 nangu ngamthola. Alright, umthathe umfake uzomthakathisa nezingane esontweni. Uzomthakathisa nezingane esontweni because uma efika esontweni bonke labo sisi number 1 uzothakatha osister esontweni. Isonto lizohlukana kabili bazohamba esontweni abazalwane because ushela abantu abawu20 esontweni ubayise nandosi abantu abawu20 wemva lokho ngabathatha kwesi21 wena usumbona ukuthi ungunkosikazi. So abantu abawu20 bahamba esontweni. Umfundisi kwenzakalani kanti kwenzakala okay wakamkhipha usibani nomselandu obuye wamiselandu obuye wathatha nebani wamiselandu. Manje bonke laba bantu mase behlangene la usuthatha wesi21 wahamba kwenye indawo kwenye brand wayofuna wesi21 bayefika la bonke unkosikazi wakubona ukuthi mayiqhawulisa abanye osista nje obone behlile athi uyangala lo kuleli sonto ngathi akubukeleki akukho ukuthi akamukeleki
uyamukele kwagana inkinga intombi yakini kwagana inkinga bonke laba bantu intombi zakhe so akamukele akhona ukuthi akamukeleke esontweni because laba bantu besifazane bayahluleka ukumukela ngoba bayazi ukuthi unjani nokhewa kwangikhipha no sibani bakwangikhipha nawo wakhipha ayokosikazi lo simfuni so unkosikazi akanandawo esontweni akazazi agcine ngabe uzwana nabantu abangangaka agcine sezwana negogwane ezindala abantu angakwazi unjani ukushela na kuzokuba ile mshado wathi kuthiwa le mshado sibani bani sebedonse 60 years abantu abamnyama bana lenkolo ukuthi nje busuphumile la ekhaya awubuyi banenkolo ukuthi uphuma ngebhokisi yobuya isidumbu ikhombisa ukuthi wena usister banaleyo nkolelo ukuthi awubuyi so indoda yamhlukumeza unyaka wokuqala uhleli ngoba kuthiwa awugoduki sakhipha ngebhokisi la ekhaya uhleli awudonse wesibili awudonse wesithathu usoya inkinga azayigqoke inkinga azayigqoke azadonsa iminyaka ewu60 eshadile uma beshe bathi mina ngineminyaka ewu60 ngishadile kodwa first year efikile wahlukumezeka first year efikile yonke leminyaka ewu60 uyahlukumezeka sinoma simbuka sithi hey sicela sosimotivate 60 years eshadile ngizomotivate umuntu olimele walimala ngonyaka wokuqala 60 years elimele walimala ngonyaka wokuqala efikile indoda ilala ekhaya indoda imodli indoda yazi ukuthi ingane igqokani indoda ihamba idla imali bumu walimala first year efikile kodwa wahlala ngoba kuthiwa hlala emshadweni akugodukwa ahlale elimele uma simbuka sithi ngifuna umshado wami ufana nokaBabu Mzobe uBabu Mzobe useshada iminyaka ewu30 basho ngihlukumeza ingane yabantu ingane ihlukumezekile yahlukumezeka first day ifikile yahlala yabekezela niyibize nithi ayizonitshela ukuthi emshadweni hlalwa kanjani ngizotholani lapho umuntu ohlukumezekile angahamba advise wengane encane na 1 year emshadweni because ifike emshadweni ohlelekile isolo umuntu onjani ofana naye bheka umuntu ocisha afane nawe noma umuntu obonakalayo ukuthi uyafundiseka because uzothi uyathatha afika ahlakaza ibandla uzothatha umuntu afika ahlakaza ibandla ngoba unjani akayena wakho akayena walento le wena onayo ngizokhuluma kakhulu wena Lungisani ngoba wena umfundisi mawuthatha unkosikazi kufanele ukubona bheka ukuthi uma umbuka umama ngaba nomama umfundisi uyanikela yini kukhona nadlula yakushiye 100 usuyabona ukuthi lo muntu uma kwazi ukuthi adlula ishiye something 100 akwazi ukukhulekela abanye abantu okusho ukuthi lo muntu lo angaba umama umfundisi uma ukuthi akakwazi ukuzenza lezo zinto believe me akuzokuba umama umfundisi asizokwazi ukuthi abantu ingane ezinye zihambe ziyokhala kuyena ngoba akanazo lezi akanabo ubumama akanawo lo umama umfundisi obonakala ukuthi sikwazi ukukhala kuyena mase nezinkinga sikhala kuyena indaba zethu akazikhiphi yabo because beza kena ngoba bemthemba ukuthi umama umfundisi bakhipha zonke indaba zabo ezamahlazi akakwazi ukusigcina yabo so umthesa kumanje ukuthi hayi lo indaba zabantu uyayikhipha phela isibanibani kade ukuthi siyamazi ukuthi indaba zabazalwane mabeza bezokhala kuyena sizophumela kwabanye abantu usendaweni ubheke endaweni eronke ufuna ukukhethe uma ukhethe umfundisi ngone nabanye abantu engabona abafundisi kubuya mina vele angene umfundisi noma kathiwa hambe hefuza indaba kodwa ke akayena umama umfundisi kodwa umama umfundisi uhamba hefuza indaba it's a problem indaba zabantu ziphume ngomama uthiwa ziphume ngomama umfundisi uyamona phela lo sister sibanibani ukuthi wenza ukuthi hlala umama umfundisi ufa lezi indaba zabazalwane because abazalwane indaba zabo basithulula kubani kuyena bazalwane ilokho nje nginakho ukuthi qinani mose ufuna umuntu wesifazane zazi ukuthi
well balanced. Awuzokuzwa ngobaba wakho, awuzokuzwa ngomama wakho, because uzozo baningi umahlangana nawo sisithi hey umkhonana uright kodwa ubaba wakhe sishalo wena umthetho. Kunabanye omama uthola ukuthi ngisho ngahlala ePitori uyakubuza ukuthi uhlaleleni TV, cishe TV namba olala manje usePitori la ukwazi ukucontrola usePitori ehleli lala manje enza ukuthi ungahambi kakhulu ngemoto, ungahambi ebusuku, ungenza ukuthi ukucontrola la usePitori. Believe me, uma usushada wena uzokutshela ukuthi sekuyisikhathi ukuthi uhambe nolala manje. Senzala kakhulu manje nciphisana phela ingazali kangaka. Isimo somnotho sinzima. Musala ukulenda ukuzala kangaka ngizobentshela ubani uyena ukuthi izana ukuthi manje ngoba unjani awuqinanga. Qina iba indoda manje. Sizokubona ukuthi we are well balanced. Uthi unkosikazi uzokwazi ukuhandlisha. Kodwa makusenoma uma uthi ubaba uthi osisibathi senkingeni umuntu wabona wena emgwaqeni babengamazi wamletha na uzomvikela kubona. Wena ufuna ukuzomvikela kubani kubona because wena omlanda kuphi emgwaqeni wamletha na umsebenzi wakho. So ufuna ukuzibuza ukuthi sengiyakwazi ukuvikela konje mina. Uyazibuza ngonkodwa nyama sofuna konje sengakwazi ukumvikela umuntu osifazane ekhaya bemhlukumeza. Uzokuma ubothi awukwazi ngakabe ready ukuthi ngafuna umuntu esifazane. Konje sengakwazi uprof, sengakwazi umondla. Konje ngiye ngodla ba. Ngakaze ngondla umuntu. Hayi ngakakulungile ukuthi ngabo ubaba. Konje amasuthi ngiye ngwaphathi ngakakulungile ukuthi ngaba ingane. Lithi iBhayibheli othole unkosikazi uthola ini umusa. Akusho ukuthi othola intombi. Okusho ukuthi lo muntu omlandayo ukuthi azobe unkosikazi ube unkosikazi before afike la. Akusho ukuthi othola intombi. Uthi othole bani unkosikazi. Okusho ukuthi ulungise ukuthi abe unkosikazi esengali engakizi ngala. Okusho ukuthi nendoda iba indoda ibe ubaba isingala before ibe nonkosikazi. Baningi obaba banengane baningi abangazazi zidlani abangazazi zigqokeni. Okusho ukuthi wonke umuntu uyakwazi ukuba nengane. Akusho ukuthi ubaba ngoba unengane, ubaba unengane noma unayo ingane ubaba. Undunje lo sestage sokuthi abe ubaba. Khona ingane ehlelekazi encane ina 15 years uyayibona ukuthi lengane ihlelekile. Awu kunengane ezincane zikasisi esikhona umbona into encane nayo afike namaships. Ubaba lo. Ubaba una 15 years. Hawu kuna something kanje lokho okuncane nakho ufika nakho. Ubaba lo. Akazoba ubaba ngoba esenengane, akazoba ubaba ngoba esenonkosikazi. Uma ungakabe ubaba, ungakabe nonkosikazi, ngeke uze ubaba usunonkosikazi. Khohlwa. Uzoba ubaba odlela emaKamerweni. Uzoba ubaba odla shisa nyama. Afike ekhaya isuthi kudliwa amazambane. Uzoba ubaba onjalo. So ngizama ukusho ukuthi bazalwane qinani iba well balanced before ufune umuntu wesifazane uqale kumfuna. Before uqale kumfuna bheka umuntu elicishe nibe nezinto encommon ikuzona. Imqondo yeni ecishe ifana. Umuntu okwaziyo ukufundiseka. Ungatholi idlwa ngodlwa. That is why lize lithi kusho lo neBhayibheli lithi umuntu unkosikazi okubangisa umsindo ongcono kohlala kuphi eintabeni. Kushiso. Bayalazi kabangakholwa. Njengoba nina ngikhuluma nani ngiyazi anilazi. Kodwa ungasuye lapha eTavern bazokutshela ukuthi lithi izwi kunokuhlala lonkosikazi obanga umsindo ongcono kohlala kuphi eintabeni. Bayalazi lena ukuthi kungcono kohlala eintabeni kunokuhlala nonkosikazi onjani okuhlupha. Uhlangana naye ephuzile ukuthi hawu indaba waye wahlala lana unkosikazi washo nawo nesi ngahamba nomfazi wayebanga umsindo nezwi lalomvuna lathi kunokuhlala uNkulunkulu unkosikazi abanga umsindo kungcono ngahlala entabeni ngabashiya ngahlala entabeni esha kahle entabeni uhlele nezinye intombi. Liyona lithi
kungcono yohlela phezulu kweroof yendlu kunokuhlala nenkosikazi onjalo okubangela umsindo hayi ukuthi hambe entombini akubona abantu mabephuma bona abantu baphuma bahamba yohlala entombini ade ngabayishiya wayengibangela umsindo wayengihlukumeza ngabo ngahamba ngaye entabeni akekho entabeni ngisuke seyintombi lithi ngcono yohlala ehlathini yohlala entabeni kunokuthi uhlale nenkosikazi onjani onomsindo uzoba nomsindo nje wawubonile wena now ufuna ukuzibuza ukuthi why ngifuna ukuba nenkosikazi. You must ask all those questions. Why ngifuna ukuba nenkosikazi? Ngeready? Angikho ready. Lezi ingane masayiqoma iphathwe stress, ngivuke esibhedlela. Uready kulezi ingane zakho masayiqoma uzokwazi ukuzicontrol. Uready kulezi ingane zakho mayikhulu uzokwazi ukuyifundisa izwi. Uready abafana bakho masebedlungu uzokwazi umelana nesimo sabo sehunga noma uzovuka ezibhedlela. Zonke lezi zinto kufanele ukuzibuza ukuthi are you ready for all those things, because uzolimala believe me. Bayalimala abantu bethi bazama ukukhanda imizi ngoba bebone abanye abantu benjani bekhanda imizi. Ukuba nomuzi, uthenga indlu, uthenga imoto, ube nemali akusho ukuthi uzongaba nenkosikazi. Akusho ukuthi usonjani usungaba nenkosikazi. Silungiselele wena qobo lwakho uwedwa, ungakabi khona umuntu wesibili empilweni yakho ukuthi mina njengoba nguvuswa kaMzobe I am ready ukuthi singakwazi kumele 1 2 3 singakwazi ukwenza ukuthi siyazi ukuthi singaba ubaba. Musubona abanye abantu beshadile busufuna ukushadela because lo mshado uzophuma kona. Is either kuzophuma yena noma kuzophuma wena. So ngizama ukusho ke omla ngimnge experience. Izinto engikhulumayo ngiyazazi. Lo nkosikazi enginankosikazi wesibili. Iphuma kuphi? Ethi ku divorce. So ngizama ukunitshela ukuthi ningangeni ningekho ready. Akusho ukuthi ngangena ku divorce ngoba ngangekho ready. Ngangi-ready. But ngizama ukunitshela ukuthi ngena usukhulile engqondweni. Ngena uwazi ukuthi unjani ufunani, because akulula ukuphuma emshadweni, because uhafu empilo yakho uyalahleka. So ngizama ukusho ukuthi qinani ke azi ukuthi ufunani. Sometimes umshado siyakwazi ukubona ningakangeni ukubona ukuthi lo mshado lo uzophela. uNkulunkulu sometimes langenela ngoba uNkulunkulu uyangenelela kwezinye indawo noma sekuvalwa amehlo angenelela evale leyo crack. Kodwa uma ningamazi uNkulunkulu believe me. So that is why ngithi ke bazalwane ayikho iformula ezweni, kunama guidelines. Uma ufunda uAmos chapter 3 verse 3 ukhuluma ngabantu abawu2 abavumelanayo. Yabo. So ama guidelines asinikeza ukuthi abantu abawu2 bavumelana bona bobabili ukuthi sebeready ukuthi banganjani bangaqala ikusasa. Those are guidelines. So la uthi umuntu wesilisa uma ufuna umuntu wesifazane awuthandazi uhlale phansi uthi uzofika wakho umuntu wesilisa uzofika njenge train. No uyasho lapha ubani uproverb 18 verse 22 yena lo shoyo ukuthi othola unkosikazi ufumana umusa. Okusho ukuthi unjani wesilisa uyahamba benjani? Yes. So wena uhleli uthi uzofika noma kufika owesifazane athi mina ngegrand nginayo imali, why singashadi? Ulahle iphethini yasho wena uyahamba unjani uyofuna owesifazane umcinge
umuntu la ukuthi wesifazane uyafika azogcika wena amthathe lo feel wazocinga ukuthi ugrand sibone ukuthi nizolasta yini la iphetini kaNkulunkulu ngeke iphetini kaNkulunkulu is simple iyasho ukuthi phuma uhambe uyofuna umuntu wesifazane wena uhleli uthi hayi bazofika osisi abagrand abahlala eBhalito bazoyifikela ngiyabazi ukuthi ba desperate bazofika vele ibona abazokushayela umthetho bazoba ikhanda ubumsilo ileyo nto nje ezokwenzeka bona ngoba kanjani balahla iphethini bathatha iposition yendoda wena uthatha iposition kabani simple ulahla iphethini kune phethini la ufuna kuyilandela ungayilandela ngephethini uzolimala definitely uzolimala iphethini nje uma iphethini kaNkulunkulu mangalandelanga noma kanjani uzolimala siyabazi bonke abantu kunabantu kunomuntu okuhlale nayo etertiary kanti umatric wawubhalele mase nihleli naye etertiary nifunda manje ukhuluma ngezinto izinto uyabona ukuthi hey kunezinto ayijombayo lo muntu kunezinto ezinjani azijombayo kanjani akalandelanga iphethini ukuthi uyafunda ube no matric uphasa matric uhambe etertiary yena wenze njani wathi ngibhalelana matric wahamba waye tertiary believe me uzohlangana nama challenges akhona ngoba kunephethini kanjani ayijombayo fana uno driver othi sengudriver ilicense akasayifuna nokuyifuna ngoba udriver eGoli ePitori ayahamba Cape Town abuye uqala ngokuthola ilicense musuba njani udriver so lahla iphethini uhlezi umuntu olahla iphethini uhlezi eqalaza kanje ngoba akazi ukuthi uma kwabona into eblue eza lapha ngazuthi amaphoyisa uvula amehlo ngoba unjani uyazi ukuthi nephethini kanjani angayilandelanga nokhethe longalandelanga iphethini uma ekhethe uhlezi egadini ukuthi angimfuni ukuthi aye emshadweni ngoba ngamthola ngimisa umuntu emshadweni angifuni amise abantu emshadweni ngoba uyazi ukuthi wamthola kanjani so simple as that guys nasi iphethini simple nasi iphethini la ngiyazi ukuthi ayilula wena mina igazi lami seliyashisa sengiyamfuna umuntu wesifazane ishatha ngoba nini nayo mina ishatha ngoba nini nayo ngizomthatha ngomhlisa ku1 room usenkingini umuntu wesifazane ufuna ukuba nefridge lakhe ufuna ukuba nestove sakhe ufuna ukuba nosofa wakho uzobeka lapho sofa ku1 room Babu Mzobe ufuna ukuvakashelwa abangani bakhe uzovakashela ngenhlala ku1 room madini nihlulekela nokuhlela nithola ingane khona lo 1 room ingane igezwa khona la ku1 room niyapheka lana bafowethu asibe well balanced masifuna amakhosikazi ayalimala unkosikazi mayengekho endaweni yakhe uyalimala ungazi nibone nicabana kucanga ukuthi nicathaniswa ingoba nithakathiwa anithakathwanga ingoba akakhululekile ingoba unjani akakhululekile umuntu wesifazane uyafuna indawo yakhe uyafisa ukugijima la naked ninobabili la gijima kanjani ku1 room naked akakwazi ukugijima ku1 room naked akakwazi ukuphuma avula amahlombe ngoba uhleka ama stand so bazalwane asibe well balanced masifuna abafazi ngoba omunye unkosikazi uyahluleka okay uma uthatha ingane yami kade ihlala endlini engaka uyoyibeka ku1 room ucabanga ukuthi izoshesha adapt ku1 room akulula ngibambe ingane yakho kuma big house uyisa ku ngibambile ngibe ngidlala ku1 room ungibuke kahle mina uzobona ukuthi nizolast time because
akawazi one room uzodinga intervention kaNkulunkulu ukuthi le ngane ikwazi ukuhlala one room ibiphuma endaweni enkulu. So angisho ukuthi ngiyachoma ngizama ukusho ukuthi zazi ukuthi ufunani. Hamba uyosebenza. Iba ne shelter. Thatha ingane yomuntu ngobunjani une shelter. Khulumile uLuke 14 verse 28. Calculate ma blocks akho. Calculate over 70. Calculate yonke. Ungakhinde ezophelela afuna. Abantu bakuhleka babevela umgwaqo. Weca bangani? Indle engaka ayisaqhubeki. Ileyo nto engangiyisaba namangaka. Bazalwane iloko nje kunakho uqinana. Qinana. Landelani izindlela eziright. Uzani ukushaya ngokhoba road. Landela iprocedure yokufuna unkosikazi ufuna kanjani. Uma esekhona umuntu wesifazane niphathana kanjani na ukuze uthi ivangeli lingangcoli. Niphathana kanjani na ukuze uthi ivangeli lingangcoli ngoba abantu bazokhuluma simbonile ubrother K ehamba nentombi emhlanga. Yabo simbonile ehamba nentombi emhlanga kanti emarashanta kuzikhiphana. Manje nihamba zonke lezo zinto guys. Petty. Landelani petty. Because uhamba nomuntu wesifazane niye gateway uzohamba nohlala eSpain ufune ekhoneni lemnyama nivuse imizwa ungakabe nawo amandla imizwa yomuntu wesifazane mayisivukile ivuso wena usenkingeni ivukile believe me mayisivukile uzozokuthusa usetshenzwa abanye abantu ebevusa ubani wena umsukulile wavusa imizwa yakhe emva lokho usothi mina ngingcwele angizenzi lezi zinto singakashadi kodwa ivusa ubani bese ethi awuthi ngiyekubani ngikunqubeko ayongilonda ayothobisa imizwa evusa wena indaba lapho bazalwane ngilapho nje ukuthi qinani sengithatha isikhathi eside bengayimezela ngithatha isikhathi eside kodwa I believe ukuthi bazalwane nizwile niyadla nidlile kodwa ngiyathemba ukuthi sisazoqhubeka ngoba sekaqedi ilokho nje bazalwane belina ngeke sibantu